H&R. H&B. Hayi. Nginomi fast runner. Yakwazi. Olympics. Caster Semenya. Gold medal. Simunye. Simunya Groves. Hayi. Chemistry. Who's a chemist? Hayi baphuza bemile. Bavusa balele. Azana. Azanya. Lasagna. Phakama. Phuthuma. Gijima. Hlehlela. Mamela. Libala. Landela. Lalela masifika la sithatha noma yiphi room nala kusazophatha mina letha yakho sipheye ukuthi mina ungitshela ukuthi ngizofika research ngiphathwa yinyoni angeke ngiyenza asihamba hey no it's right la ngithi ngiyakutshela mina ukuthi right la sasifikile sisazulwini elincane ngena ngala oh no masita ngobani manje uba wena Kuma la ntinga. oh aye never ngisimdinga Ngidinga nani ngobani? unginike room la ubest Khuluma kanje wena la. okay sabafundi balana and si allocate sokule res Oh hayi kulungile ngilinde labo futhi. Oh kahlala manje sethi ikhaba ngoba ngibiza umphathi wami la ngibuye sizomfaka. Yini le sheshani mafana. Ngiyacelela ninjalo futhi. Ngihlangane nengane mntasi yenza teaching mntasi bengiye library mntasi nekalam ngavele ngajinga mntasi ngathi ngizokhipha mntasi imali ngenile mntasi fakwa nasifasi mntasi okay isesisemall mntasi ngathi uzodlana mntasi wathi isushi mntasi nekalam ngizokwenza njani mntasi bengithi ufuna uKFC mntasi konje ngiyabhala mntasi in 20 minutes mntasi Fees mntasi inkinga mntasi enesifasi mntasi nika lami ngisazosishiya class ngithi ukufundisa kancane ikhosi yangisa mntasi I had to repeat mntasi vas I'm getting Focus. Kahle inkinga yakhe ikephi wena? U-RA waseDepi, RA waseDisney Heights, u-RA waseSeaport. Uvela nini le commission yamadlanga wena? Uvela nini kahle ukusitshela ukuthi wenza ngani? Uba notice ukuthi lokhu ufikile la umsinda sinawo like umuntu oqala uba ngumsinda umsindo ushala umsindo ufunani lana Unani? yazi wena kwezindlela unomsindo ngathi uyiteksi eqomayo but awungiphathe kahle ngani manizwile anizwe ukuthi anithule nje for 3 seconds bese uyenza into kade uyenza Sithuleleni ufunani la? ngishila makethe ngakushiyade uzokufica lana sibekona nani nomama Kahle wena usiqephe uyazi umuntu uyamlandela uyizenze kahle. wo ubalandela omunye la manje awuyimina ola that means inini enilandela mina yabona mina ngitshela ukuthi ngiyezulile encane ngeke ngoba nangenyawo ngisanda wena ngcwele ngiyafika khona usathane siphela usathane phela no ayikho into zenje ubani uthe uzethembele nje uhamba nangenyawo Awusho ugraduate nene ugraduate isask when FF when feeding scheme when ama freshers when uqeda nini qeda uyabona for the fact ukuthi sinawe la that means indaba yokuqeda sibambe soba 2 kodwa ngikho ke lapho wena ngilandele noma uzoqhwana lo mqondo wakho nalomsindo uzosala la wena ngilandele I'm sorry siphela hayi wena wena stiki uyamanje ngithe ngilandele wena ikho lokho mshaka indimfu madoda thethelwa la isinkulu yazi enda yikho omningi umthetho u5 ebalekile okokuqala umsindo udingakala umsindo lo ekade nokubanga lapha udingakala number 1 number 2 ikhala ingeni lana yes uyezwa wena number 3 utshwala bungeni ngiyakutshela nje utshwala bungeni
And then number 4, uma ufika laphana umuntu nendlu yakhe ayikho le nto ukuthi nilokhu niphaphelana yebo. Hawu, so isibhamu asiseke isibhamu. No, njengoba ngishilo ngathi ikhala ingeni isibhamu sikho. Okay, number 5, le nto yokucanzisa amantombazane uyenza le nokuyenza. Ngeke ngiyakwenza njani ke? Ngikhiphe. Hayi lo sala-ke thina siphezulu. Leyo uzoyigcina le emongo singangena la. Okay, madoda. Yes. Unomsindo. Lalela. Le isinama wonke ama-students ungalokhu uthi kanjani. Tenzeka la ama-rules akhona simple. Mawufika eqala la wafaka into yakho uzobuka wena umuntu ozongena uzokujoyina abuke into ebuko wena nawe. Mana, mina ngizobuka into ebuka abanye abantu. Yeah. Hayi bazozwa ngapha. La hayi noma uthi bazozwa ngawe semnyango ngoba phela uzophula umthetho lapho. Nawe ke futhi mawufika eqala wena ozofike la ufake okufica angeke mina ke ngibuke nje into ebuke nombanike yabona ke lana ke kuzokhala esami isicathulo ke la kuzokhala awu njengoba uhamba ngenyawo siphi isicathulo okhuluma ngaso yaba okay fine manje ngithi okay fine mangibuka ukuthi ngifuna ukubuka izikiziki hayi bazoyibuka nawe hayi wona ke ngizibuke nawe uyabheda ke manje sambeni unikhombisa TV room imanga ngiphumeleke ungene namantombazane sizoyibuka asaba angisahambi mina imali noma ngihamba ngisayibuka mina Amsuhlanyela wena ngichaza ukuthi Ziyazi ngavele nafanele nami Hayi kanjani. uhlekani yini ehlekisana no phela ungalingi phaphela omunye umntwana lalela la sino Prime sino Netflix senyaphetha phumani asamena siqhubeke nale nto ade uyenza ngoba manje shutha uyazi into yenzayo asiphumeni bona abantu abafanelene manje asiphume kajamfuna asiphume awazonginyanyisa lapho vele banginyanyisa ekugcineni emva kwakhe yekethi emva kwakhe iyokuyibuka lento yakho yabona-ke ntwana lana-ke yona gym yethu la labantu babafana nawe-ke laba abakhulisa iy'ngalo banciphisa impahla enkulu hayi phela musuke ibeka kanjani okay kulungile sejimini akakwazi ukuthi sizomalana ngithina sidiscuss ukuthi nina ngifuna uzofukula insipho wena amantombazana wafuni amandla afuna imali hayi ngiyaqala ukuvumelana nawe lapho asabenza phela amakamera kanti umzimba kabukhanda imali uyaqala ukhuluma into esinde nawe asahamba wena sasibongile phela salani asikho isidingo sokuthi uze niyongena endlini yomunye umuntu sangazi ungifake endlini Your boys different.
Ole, what man? Tempo yenza nani?